Amen. Angithathe leli thuba ngibingelele kakhulu babulishozi, abaphathi bomsakazo, iboard yonke, abalaleli bonke bomgungundlovu FM endaweni la besilalele bekhona. Ngiyazi ukuthi khona nabasilalele bengaphandle kwe-province, abasilalele kwi-app. Siyababingelela egameni lenkosi. Ngibingelele abefundisi bonke nalabo esinabo la e-studio babudlala, siyakubingelela babulishozi, babu uXabashi nobaba uNgcolosi, siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Bengicela ukuthi-ke baba uXabashi umbhobho wakho udonsele kuwena baba, ukwazi ukuthi-ke ubingelele kubalaleli bakuze ukuthi sikhona ukuhamba nomshongolo. Baba Dr. Nginibingelele abalaleli, ngibingelele bonke-ke abakhona la e-studio. Ngithi siyathokoza ukuba nani. Shongolo. Siyabingelela kakhulu-ke kubona bonke abalaleli bese sibingelela nakubafundisi bonke nomsakazi babushuzi. Siyabonga kakhulu lokhu ngavela kushokole nzima. Bafundisi bami, asivele sihlale kuwona manje umanka singabe sisalokho sibamba siyeka sipheka sithulula ngenxa yesikhathi ngokumsakazo ukusebenza ngesikhathi. Angiqali lapha nakubaba uPastor Funeka. Umfundisi wami, asibonge kakhulu uNkulunkulu ngawe ukuthi usivungululele wasigomboloxela amadoda awu-cream, amadoda awuju, amadoda anothile ngolwazi emkhakheni wezokusakaza, amadoda engangigcina ukuwabuka ku-TV, ngalalela ku-radio, nami sengumfanyana. Sengize ngakhona, sengimdala nami manje, uyabona ukuthi ayikhona. Sengathi ngoba selishonile. Seliyashona. Kodwa kuthe sengimdala ngingaka, uNkulunkulu wangifaka kulo msakazo, ngahlangana nani. Ngaze ngathola nawe ngqo baba Funeka owangihlanganisa namadoda lawe kade sinawo mhla ka-15 ngoLwesibili laphayana-ke ePhayintani. Kwakumnandi ngendlela emangalisayo. Angazi ukuthi ngingathini baba ukuthi ngempela-ke uNkulunkulu asidonsele wena ukuthi ube yingxenye yalo msakazo Umgungundlovu, bese kuvuka kunina nethimba lakho ukuthi since kukhona umsakazo Umgungundlovu, uma kukhona umbhidlango osuqhamuka onje, obaba uNkwanyana, uDokotela uNkwanyana nobaba bonke nisebenza nabo, phela nanku umsakazo wenu uyibona thuluzi lenu enikhuluma kulona nishumayela ngesindaba zikaNkulunkulu kubantu. Awusondele nawo umsakazo ube yingxenye. Ngahlangana nabasakazi ngisho abokhozi sasinabo laphana, kwakumnandi baba Pastor Funeka. Hayi, asibonge kakhulu babulishozi. Impela kufanele kube kanjalo. Umgungundlovu FM umsakazo esihlonipha kakhulu nomsakazo esiyimisele ukusebenzisa kakhulu njengabefundisi. So bekufanele ukuthi nowasekhaya ube khona kulo qeqesho besinalo ngoLwesibili. Sibonge kakhulu nje nokuzavela kwabefundisi. Bekukhona inju labuchopho lapha njengoba usho nje abantu esibukela kubo ngokwevangeli nangako lokwendima yokusakaza, because ngoba siyazi ukuthi umsakazo unamandla kakhulu. Umsakazo unamandla, ukwazi ukufinyelela kumuntu la umuntu engakwazi ukufinyelela khona ngephimbo lakhe. So sisentweni nje enamandla kakhulu. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi konke kuhambe kahle ngoLwesibili. Into-ke engiyithole laphayana, noma-ke phela-ke ngingakayi-ke kumphathi uthe uzongibiza ngizosho ukuthi umphathi nangu umphako nansi ihamba idlana. Ngihamba ngihlafuna lokhu umphathiswe obaba laphaya nodadewethu kulapha kwi-Africa's Media Academy. Yes. Owathi-ke uzongibiza. Kodwa lamangwevu ebekhishwa ingwevu endala ubaba uHawumbatha umfundisa, umfundisi noma saba u-Ashi noma uyini, kodwa-ke izwe lonke limazi njengomfundisi uHawumbatha. Iredo-ke injalo-ke ivele umbize ngumuntu omdala ngegama ukuze nalo umazi yathi uhlolo kunjalo. Lamangwevu lawe bekhijela amabhomu esihlomise ethi thani bambana kama-hand grenade esibambisa
Manje lento iyangishisa ayivumi ukuthi ngithule ngoba uthe mayikhuluma ngezwe ngathi ngilunywa umzimba ukuthi ha kanti inkolo yethu silokhu siyinyeza nje mabe sidumaza abanye ngokungazi basuke bengazi nabo bethi ayisukane ngosumukane ndwendwe indaba yokukholwa ukukholwa into yasentshonalanga into zabelungu hayi wathi kunjalo wayeseyivula ingqondo yethu ukuthi Afrika ukholwa right track impela. That is why ke sengiye ngacela ke ukuthi ke sondela baba ufuneka sondelani baba ushongololo baba Makhathini ake sizoyikhuluma lento bukhona yini kanti ubutha phakathi komAfrika nenkolo mhlambe nizongilungisa ke nini nithi hayi kukhona inkolelo nenkolo mhlambe kuyahlukana mhlambe khona indlela enizoyichaza ngayo ake ngiqale ngawe baba uPastor Funeka. Okay, angiphinde ngibonge ithuba futhi ngizosho nje okumbala bese ngidedela abefundisi babudladla nobaba uXaphasha ngale nobaba uShongololo. Yes. Mhlambe mina engakubheka kakhulu kafushane kule ndaba yomAfrika nenkolo ikakhulukazi inkolo yobuKristu nokuyiyona esikhuluma ngayo. Mhlambe into nje engayisho ukuthi eAfrika abantu abamaKristu noma abasondelene nenkolo yobuKristu bacishe bacelela ku-685 million. Wow. Kodwa khona bebaningi benjalo kusenako izinkulumo lezi oqeda kuyibalula zokuthi hayi inkolo le yasentshonalanga ngaloko bagcina sebebuka uJesu njengomsindisi wabamhlophe engazathi akabafelanga abamnyama. Isayidi ke mhlawumbe ngicela ukungena ngalo mina nje before ngidedele abanye ukuthi inkolo yobuKristu yafika eAfrika eminyakeni eyi1000 ngaphambi kokuba kufika abamhlophe eAfrika. Lokho ngikusho kanjani? Ngikusho ngokuthi kwi-1st century ivangeli likaJesu laselikhona eAfrika. Lokho ngikuthatha kuphi? Ngikuthatha eBhayibhelini ukuthi uma ukhumbula kahle babulishozi kunale ndoda uLuka akhuluma ngayo lapha kuZenzo 8:26 ewumtheno. Isikhulu sikaKhandaka. Umtheno alithi iBhayibheli uma ufunda kahle waphenduka kwi-1st century, 1st or 2nd century. Uma uyitrace kahle indaba yakho uyathola ukuthi wayephuma eTopiya. Esingazi ke ukuthi kungenzeka futhi kube ivangeli lafika ngaye. So iAfrika ikhona eBhayibhelini. Bese okwesibili ngesikhathi ke sekufika amaPutukezi efika eTopiya elethe ivangeli. Bama ngalumhlolo ukuthi baletha into abayifica vesi sikhona amabandla esekhona already. Mawuchecka kahle uyathola ukuthi ngo1493 ila isikhathi afika ngasamaPutukezi efika eTopiya ethi azoletha ivangeli kanti selikhona. Bese siphinde futhi sibheke okwesibili zosho into ezintathu nje kuphela. Okwesibili uma sibuka obaba benkolo labe sibabiza ngama-fathers of faith noma ama-church fathers abaningi babo baphuma la kwele ngabade baphuma la eAfrika. Ubaba uMthiya lapha ngolesibili ingqalabutho yethu uke wabala abanye babo. Uma ubheka uTertullian noCyprian uma ulandela kahle uyathola ukuthi babe ama-African. So iAfrika ikhona eBhayibhelini. Bese sibuke le ndoda ebizwa ngoSimon waseKurene. Lo elithi iBhayibheli ngisathi uJesu ephethe isiphambano eGolgotha kwabizwa yena indoda emnyama kwathiwa ayimphathele isiphambano uJesu umAfrika loyo. So igazi likaJesu I know ukuthi asishubayeli siyakhanyisa but into yethu fanele siyenze beclean ngezwe igazi likaJesu lalise fresh esiphambanweni lolu godo uSimon ayeliphethe lalunalo igazi likaJesu. Ngamanye amagama umAfrika wabe uqala ukuexperience igazi likaJesu lisashisa. Ngoba umAfrika nenkolo awukwazi ukuhlukanisa.
awukwazi ukuhlukana. So Afrika ngenxa ukuthi udaleke ngendlela yokusiza sikubona lo ngoSimon lo umkhurene wasiza inkosi wayithwalisa isiphambano azofika eGolgotha ngoba lento yokusiza ikhona vele kuma-Afrika. Umuntu omAfrika une element yokusiza. Unayo into yokusiza umuntu ngoba nangu lo Jesu ngesikhathi uHerode efuna ukumbulala wacashiswa kuphi? EAfrika. Walethwe eAfrika. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu wathi thatha ingelosi ithatha ithi Joseph thatha umntwana nonina niye eGibhithe aze afe uHerode. Kusho ukuthi iAfrika yabe indawo yokusiza neyokufihla inkosi uJesu. UJesu wadla ukudla kwase-Afrika wanyathela umhlabathi wase-Afrika. So asikwazi ukuyikhipha iAfrika evangelini naseBhayibhelini. Baba Makateni. Usevele wakhuluma wophela. Engasikhuluma nanto sesizwe. Usevele wakhuluma wophela uPastor Funeka. Ngeke umAfrika umhlukanise nenkolo, ikakhulukazi inkolo yobuKristu. Njengoba nje ephawula Pastor, ngibonge kakhulu encikweni. Ikakhulukazi ngokuthi zicwaninge zidlule izinto ethinta lamagama ehlakamnandi. Uthe mayekhuluma nge-first century. Yes. Mina ngiqala ukulibuka ivangeli labo 5th century. Sekungenile ibandla lamakatholika namasiko abantu namasiko ngaleso sikhathi bese ngiza nalunjalo-ke. Lokhu-ke akushoyo ukuthi i-Afrika iyasiza inophawu lokusiza. Ngamanye amagama uchaza ukuthi e-Afrika sinobuntu. Ubuntu uchaza ukuthi umuntu into nje umuntu angathi into. Umuntu kuyinto ebaluleke kabi kubantu base-Afrika. Umuntu kumele uyigugu. Umuntu nama-Afrika kumele sikuveze bakhona kwakhe abone simphakamise. Baye baphakamisane uma kunemhlangano emikhulu sibone kuthiwa hayi sicela bekuveza nje ukuthi ukhona. Yebo. Wonke umuntu uyakudinga lokho. Thina ama-Afrika bayefika noma umuntu eqhamuka uyambiza ngendlela ombiza ngayo kugcwele nje kunabantu umbize nje umethuke ukubaluleka kwakhe ukuba yigugu kwakhe. Umuntu uyinto ehlonishwayo ngoba umuntu uhlonishwa isithunzi sakhe. Isithunzi sakhe esiqhamuke ekutheni uyisidalwa sikaNkulunkulu. So-ke manje umuntu uyigugu, umuntu uyahlonishwa, umuntu uyahlonishwa uyigugu uyikho konke uyiveza.